Siyathokoza ke bogogo, siyathokoza bomkhulu. Siyavusela emakhosini. Enhle nasenzansi eningizimu nemaphakathi. Lona-ke ophambi kwenu umkhulu Gwabini. Ikhehle lamakhehle, ikhehle elinye, ikhehle laseNatali. Elincane ngeminyaka elidala ngemisebenzi. Siyavusela-ke kulaba abasha abasanda kujoyina i-channel yethu. Siyabonga kakhulu bantwana bethonga. Nenze niqinisekise ukuthi niya-subscribe, niya-like, niya-share. Niphinde nikhomente phela kona wonke kuzona zonke iy'hloko zakamoya umkhulu ajwayele ukuhlala akhulume ngazo. Kulaba asebebe nathi isikhathi eside siyabonga, siyancuncuzwa. Niqhubeke njalo, ni-support ningaphezi. Nikhumbuleke bantwana bethonga nje umkhulu ehlale encourage ukuthi ngicela nithathe ama-membership njengoba membership ya-R80 njalo ngenyanga, kube ne-membership ya-R179 njalo ngenyanga. Umkhulu uyanikhuthaza umuntu athathe okungangamandla akhe ngoba yonke leyo mali esiyiqoqayo lapho u-YouTube uyayasigcinele yona ebese siyayisebenzisa ngesikhathi esithize ukudlondlobalisa iyona i-channel, siphinde sikhuphule nomsebenzi wakhona wasethongeni nasedlozini. So thathani i-membership bantwana bethonga, sikhuphuke esiphakameni, senze umsebenzi wethu ube muhle, uqhubekele phambili. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ke bantwana bethonga, ngizokhumbula ukuthi sikwi-segment la esikhuluma khona ngomoya womnono. Sesiwenzile ama-video, ngicabanga ukuthi sesenza ama-episode awu-2 noma ama-3. Sikhuluma nje, si-unpack-a, si-discuss-a imvelaphi nokusebenza nokuhlukahluka komoya womnono. Sikhulumile-ke sajula abantwana bethonga ngalo moya, bathinteka abantu abaningi kwi-comment section. Abanye-ke abaze bathatha elokhunja iy'namba za-WhatsApp zikamkhulu, base sebebuza, sebexoxa nje, sebe-interact nomkhulu directly, befuna ukwazi ngabanzi ngalo moya ngoba izinto esizithintile zibathintile impela abantwana abaningi bakamoya. So namhlanje-ke bantwana bethonga siyaqhubeka-ke kuyona i-topic yawamanono. Kepha-ke ngifuna ukuthi manje sike sikhulume ngento ebuhlungu uma ngabe sikhuluma ngomuntu onomoya womnono. Ngike ngakuveza kuma-episode adlule ukuthi labantu abajwayele ukusheshe bathole usizo ngesimo salo mnono osuke ubengamele. Nikhumbule masikhuluma ngomnono sikhuluma ngemimoya emsulwa emnene, ikakhulukazi eqhamuka nesimo sabantwana asebadlula, kungabe bahushulwa, kungabe ba-abhorthwa okanye baphuphuma noma nje bajika endleleni baphindela kwelamathongo. So sisikhuluma ngaleyo moya-ke, ngawasho nama-characteristics awo lo moya, izinto ojwayele ukubona ngazo ukuthi lo kubhidlange umnono esimweni sakhe sakamoya. Lo uphethwe amanono, umbona ngezinto ey'njani, njengokubhihevisa komntwana, umbona ngokuthanda inhlanzeko, umbona ngokuthanda izinto ezimnandi. Omunye nje athe mdala uthole ukuthi uma ngabe yokwenza igrosa avesana abuye ne-purity, abuye adle i-purity lokhu ko-0 to 6 months afika kukhuma. Omunye athenge nje ama-purity set, adle nje ukudla kwey'ngane. Angithi kubhidlanga leyo moya kuyena, idamane ihambe njani, ivuke. Ngakhuluma-ke nanokuthi akugcini ngobuhle kuphela, uyaye uphinde ube ney'ngqinamba ngoba noma ucela usizo ebantwini banokukuthatha kancane. Ngisho usendaweni yokusebenzela, isesikoleni, babuye babe nokukuziba abantu ngobani, ubuye wenza izinto ezi-childish, uzenze sakudlala izinto lezo ezubungane. Leyo nto-ke idamane ukwenza ukuthi ubuye ubukeleke phansi uma ngabe wengamelwe yiwo lo moya. Ngakhuluma-ke nangesimo sabo senhlanzeko, nangokusuleka kwabo, nobuhle nje babo, nokuthandeka kwabo, ukuthi bayathandeka, basulekile abantu bakhona. Ngakhuluma ngokuthi banenkinga mase beya kubalaphi ngoba abalaphi bathi mabefika nje kubalaphi, abalaphi babone intombi okanye umlaphi abone ini, i-boyfriend kuyena, banalolo gazi lolo njalo lokuthi bavesane bathandeke, bese begcina lokulashwa suke bekudinga bangabe besakuthola ngendlela ekufanele bakuthola ngayo. Sebebhekene manje nale ngqinamba yokuthi nangu umelaphi ufuna ukumenzani, ufuna ukumenza intombi noma ufuna ukumenza isoka. Yinkinga-ke ey'fika nani nawo-ke umoya womnono leyo. So kule episode namhlanje-ke siyanaba futhi siyaqhubeka. Ngifisa siveze le aspect ebuhlungu ngawo lo moya womnono. Umnono uma ngabe kwenzekile wafika kamelaphi uyofuna usizo, wengamelwe yiwo lo mnono, ukubusa lo moya womnono.
uyofuna nje usizo lwakamoya okungabi noma iluphi usizo. Kepha uzothi mawufika kumelaphi loyo wendabuko afike ayiphikhe lento yomnono. Mangabe eyibamba lento yakho ukuthi wena udonsa kakhulu, i-foundation yakho enkulu amanono. Make wayibamba leyo nto uzoba nenkinga. Abantu bemnono bahlaliswa izikhathi eside ezigodlweni. Hhayi wothi ngiyikhulume le bantwana bethongo, ngijulile. Ngiyazi ayizuhlala kahle kwabanye abelaphi asebeyithamela le channel. Ngizwile kuthiwa kunenamba enkulu yabelaphi asebejoyine i-channel le Indalo Media and Podcasting. Le ayizuba mnandi kubona. Umuntu onamanono wengamelwa amanono, enye yey'nkinga abanazo kakhulu mangabe efuna ukulashwa ngokwakamoya. Uma efika esigodlweni bamhlalisa isikhathi eside yena ngoba i-presence yakhe, i-purity, ubumnene, ubumsulwa bakhe benza isigodlo sonke siphakame sakaloyo melaphi. Ngisho ngabe kuthiwa vele kukhona imimoya ethize esetshenziswa yilowo melaphi engemihle, imoya emdaka. Kepha mase kufika umuntu womnono, izinto ziyayiphakame kulelo khaya, kuleso sigodlo. Ibuhlungu-ke le ngoba abelaphi abajulile bendabuko, they are very tactical mangabe bedila nabantu abanamanono. I-strategy sabo siyafana, bazokuhlalisa isikhathi eside. Ngisho uzokwenza into mhlawumbe uzophakamisela into mhlawumbe ebingathatha mhlawumbe u-7 days, wena bazoyiprolonga eyakho into, bayiprolonge. Bafuna uloku uhlala esigodlweni, bafuna i-presence yakho ihlale ikhona njalo, lobumnene, lobumsulwa, lenhlanhla ehamba namanono ihlalise esigodlweni. And uma ngabe abanye bangene baphume, balashwe baphume, kodwa wena awuphumi. Abanye bayafika bahlala 1 month, 2 months, 3 weeks, 4 weeks, bangene baphume, kodwa wena awuphumi. Sebekubambile-ke ukuthi unomnono. And uzonothisa lento-ke mangabe uwumuntu womnono, uwumntwana owengamelwe amanono. Uma ngabe usufikile kuleso sigodlo sakaleyo gobela, la usuke ufuna ukuyolashwa khona leyo nto osuke ulashwa yona yakwamoya, nawe le nto uyaye uyibone. Mhlawumbe kubuye kube khona isu liphezulu lokuthi udideke, kodwa leso sigodlo sivisane siphakame kakhulu makukhona wena. Kungena ama-customer amaningi, noma ngeke ngisho ukuthi ama-customer, kungena iziguli eziningi ngesikhathi kukhona wena kuleso sigodlo. Kungene nje iziguli eziningi, umsebenzi wakuleso sigodlo uphakame, udlondlobale ngamandla because of your presence, njengomuntu who harbors umoya wamanono. As someone who embodies amanono, izinto zizophikapha kuleso sigodlo ozoyolashwa kusona for as long as usemagcekeni kuleso sigodlo. Uyayibona ukuthi already sekuyinkinga ngoba ijeni yakho isiyadisturbeke. Mangabe bengakushelanga, bengafunanga ukuthi ubaqome ngenkani, bazokuhlalisa isikhathi eside esigodlweni. Into obungayilapha ngo2 weeks, wena uyohlala u3 months lapho. Bakuhlalise nje u3 months ngobani? Sebekubambile ukuthi uhamba namanono, and i-presence yamanono kwi-setting enabantu bakamoya. Abantu bakamoya bayaphakama labo bantu. Ngake ngayichaza kwenye ama-episode ethu ukuthi umnono uyingozi kabi, ngoba ngisho ungena kwi-relationship nomunye umuntu onemimoya, uvesane loyo muntu aphakame kakhulu, wena unamanono kube ngasithi okwakho kuthule kuzinzile. Indaba yilesi space sokuhlambuluka esiza nawe njengomuntu womnono. Ijulile bantwana bethonga lento yemimoya. Kufanele ukuthi sikhule kuyona, sikwazi ukubona izinto ngokomthetho. E-Afrika uma sikhuluma ngemimoya, iyona currency esinayo enkulu esayiphathiswa okhokho bethu, okhokho basendulo. Yile mimoya esengamele. Okwethu kwahluka kakhulu sama-Afrika. Sathi masiqeda ukudalwa basithi fahla nge-African spirituality, okuyisipho, okuyifa labo khokhokhulu.
esingasoze saliqhathanisa nanoma ibuphi ubukhazikhazi nobucwebe. Imimoya ijulile bantwana bethonga. Abantu asebeyitadishile imimoya bayayihlonipha. Ingakho umkhulu ehlala ethi nawe hlonipha isipho sakho, usi-embrace. Yebo, sizokuhlukumeza, sizokuhlupha, kodwa ukuhlushwa kwakho kuncane kunaloko ozokuzuza ngokuhamba kwesikhathi. Sisakuyona-ke ithophikhi yamanono. Nathi-ke enye futhi ebalulekile efanele siyibambe ngamanono. Ikakhulukazi so lo moya-ke womnono bantwana bethonga, kunento okufanele uyi-understand-e kalabo bantu. Whilst eminye imimoya ethi mangabe isingamele sikhuleke ukuze izinto zenzeke, with umoya wamanono noma umoya womnono, it's slightly different because bona the more even umuntu emdala ekhulile, kodwa the more umnikeza ithuba lokuthi abe playful, ukudlala kwakhe kunama-benefits wena owathola mangabe uguqile uthandaza. Hhayi ijulile-ke le, uthi ngiyambule le futhi ngicela ukuyiphinda bantwana bethonga. Umuntu owengamelwa amanono, umuntu ophethwe ile mimoya ikakhulukazi, uyaye avame ukuthi akhonze ukudlala, akhonze abe nama-jokes. Ama-jokes lawa angalingani neminyaka yakhe, ama-jokes obungane. Abe nezinto nje azenzayo ngisho esebaleni, abe playful. The more eba playful kanjalo, the more ethola leso space sokuba playful, ama-benefits awazuzayo alingana nama-benefits mina nawe esiwazuza mangabe siguqile sikhuleka. Nayebo sijule kanjani le moya yamanono? Ijule ngendlela eyisimanga abantwana bethonga. So lokho-ke lowo muntu-ke futhi enjalo khona kuleso simo sakhe enjalo, playful, nani, udinga ukuthi abe kwi-environment, kwi-space esimvumelayo ukuthi abe uyena. Abe yini? Abe childish ngale ndlela esijwayele ukubachaza ngayo. Ngesikhathi umbona ezofika esitolo enza igrosa, ukhulile into engikhuluma ngayo, agrosa. Ekugcineni kwigrosa yakhe akanangane angithi, kodwa uzothenga nje izinto ezithize zengane, hlampe athenge ipharishi ley'ngane. Athi kuba nento nje ayithandayo ehlukile, ngisho esemdala, kodwa okuyinto edliwa kakhulu zingane. Agrosa, athenge i-Purity le ekwi-pouch, ayincele. Lokho kuyincela kwakhe, leso senzo sakhe, lokho kuthenga kwakhe iNestam ebemdala, ngesikhathi mhlazane eyidla leyo Nestam, usuke efana njengami nawe. Uma ngabe siguqile siye entabeni siyokhuleka, uma ngabe siguqile sisemanzini siyokhuleka, yena lawo ma-benefits owathola ngokwenza lezi zinto lezi zobungane. Umuntu wamanono-ke loyo, umuntu ophethe amanono, u-real wamanono, uba nalezo zinto ey'njalo-ke. Izinto nje zakhe ziqhwetshwa kakhulu i-environment ezomvumela ukuthi abe uyena, abe ingane, abe childish, abe playful. Uyazuza yena, uyakhula-ke lapho ngamandla-ke ngokwakamoya. Kodwa into ekufanele niyigade-ke ngomoya wamanono, lokhu-ke sekuyisixwayiso esiza kubalaphi bendabuko, labalaphi abasasindelwa uma kufanele badile namanono, bavesane babone intombi noma babone i-boyfriend, bagcine sebehluleka ukusebenza umnono, bagcine bengafinyelelanga ngisho ekuqaleni insebenzo. Nasi isixwayiso, loyo muntu uyingozi. Uyingozi ngoba uma ngabe seqala umuntu wamanono ese-realize ukuthi hayi man, I am being played here. Uyabona mase seqala ese-realize, esesola, esesho ukuthi no man, khona okushaya amanzi la. Mina why ngampela ngingasizakali ngiphume la, ngidlulele esigabeni esilandelayo. Once waqala wakhipha iy'nyembezi kuleso simo sakhe umuntu womnono, ngoba bayakhala-ke abantu bamanono. Iy'nyembezi nje ziza kalula, whether umuntu wesilisa, umuntu wesifazane, umncane, umdala, ziyaphuma nje ngampela iy'nyembezi. Ukukhala kwakhe
Ukukhala kwakhe ekhala phezu kwempilo yakhe, ekhala phezu kwesenzo sakho, inhlanhla yakho iyakunciphela. Iy'nyembezi ey'suke ziphuma zigijima la ezidlathini, loyo muntu loyo womnono ekhala phezu kwesabelo sempilo sesenzo sakhe osenze kuyena, inhlanhla yakho iyadropha nje significantly, idrophe futhi nawe uzizwe ukuthi wa-drain-eka because i-energy yabo i-energy enjalo. Uma ngabe kusakuhle konke izinto kodwa waqala wakhala umuntu wemnono, woe unto you, woe unto you. Nginomzekeliso wabantu ababe abalaphi abakhulu abadlala ngabantu abanamanono, baphenduka iy'nhlanya bengagadlwanga muntu, kodwa kwasuke kwakhala lezi y'ngane zamanono, zakhala phezu kwesabelo sempilo yabo. Awulithinti inono uma ubona ukuthi ngeke uze ulimele. Uma ubona ukuthi uzogcina usulishela, nizogcina senifunana izinto ekungezona izinto zakamoya, ubovesane umkhombe indlela, umkhombe kwenye indawo. Ba-tricky amanono. Uyabona nje leyo test uma ngabe kufika umuntu wamanono esigodlweni ebese ubona intombi, already usuyifeyilile i-test. Ayikho into osazoyithinta ilungu yaloyo mntwana, usuke usufeyilile. Uyacuphana umoya wamanono, uyacuphana, ba-tricky kabi ngoba uma ngabe sekufike kuleso sigaba sokuthi uyamkhalisa, angithi isikhathi esiningi labantu bamanono bazazi ukuthi bona ba-powerless. Amagama ajwayele ukuthi abe solimini labo uma ngabe bediniwe, behlukumezekile, bebukeleka phansi, bedicileleke phansi, bake bathi, ungihlukumeza lo ngoba azi ukuthi ngeke ngimenze lutho. Amagama-ke omuntu owengamelwe iminono leyo. Amagama bazincisha bona amandla. Angithi phela banale moya, banale mentality yabantwana, bengamelwe vele phela ile moya yabantwana. Bajwayele ukusebenzisa lawo magama anjalo, kanti lawo magama aphenduka abe isiqalekiso esikhulu kulo muntu osuke emenze ukuthi aze akhulume lawo magama. So, isixwayiso-ke lesi esiza kubalaphi bendabuko ukuthi ake sikhuleni senzeni kangcono balaphi, sikwazi ukwenza izinto ngeqiniso. Imimoya esehlulayo siyidlulise kunokuthi siyigcine sibe singazi ukuthi ibizosihlula ebantwini abasuke bethunyelwe ezigodlweni zethu, amathonga asemakubo. Lo umkhulu uGwabini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Ake sibambelana-ke bantwana bethonga, sobonana kwi-episode elandelayo. Ngiyathemba-ke la enikhona emakhumbini ami nomhlaba, izinto ziyazama, ziyenzeka, ziyamuva, ziyaphambili. Nginicelela ukukhanya kona konke enikwenzayo. Buke budede nje ubumnyama, into eniqale nje iphase entsha, izinto zenzeke. Ngiyakhuleka-ke ngey'nsuku ey'thize uma ngikhuphukile entabeni, ngiyanibeka emkhulekweni, nginicelela ukukhanya, nginicelela inhlanhla. Ake sibambelana-ke namhlanje bantwana bethonga, camagu, ndawuwe.